Safika-ke ngesonto salenza udaba salifaka ey'nkundleni ezizokuxhumana. Esibongayo-ke namhlanje nabo ubuholi beTheku cela kamama uSokhabasi abathe bacela ukuthi baphakamise isandla ukuthi lo mndeni ungowabo uyizakhamuzi la ngaphansi kamasipala weTheku. Ngiyabingelela nabantwana esisebenza nabo e-ofisini elikhulu le-province yase-KZN la khona i-office elikhulu likaKhongolose. Angeke ngingabongi kuThuleleni as in organization indlela abenze ngayo istory. Uthi-ke namhlanje ukhaliswa injabulo ngalela langa wayekhaliswa ukuthi echaza ubuhlungu benhlungu abahlezi kuyona nendlela abaphila kuyona. Sithumelile la ukuthi kuzobhekwa indaba yama-ID ukuthi yena nizowathola kanjani. Sihamba nawo community participation ngokukamasipala okuyena owenza izinto zama-ID. Sithumelile futhi kumnyango wakwa-housing nawo uzothatha imininingwane yonke uxhumana nokhansela kubhekwa okuyena ozosikhulumela kakhulukazi umama uMtolo oyimember ye-National Women's League. Okuthe uma bethola kuma-social media ukuthi khona umndeni ongahlezi kahle onezinkinga bethola ngoThuleleni base bethi nabo angeke azazi ahlale usuka kude kabi wathi kodwa angeke azazi ahlale engawubonanga namhlanje lo mndeni. Bona into ekufanele bayazi ukuthi ngeke kuphela unyaka bengahlali endlini yabo. uThuleleni okuyibona abasisenze sanomhla okuza lapha. Sifuna ukuthi siyi-ANC siyajabula kakhulu siubona kakhulu umsebenzi wabo emphakathini abawenzile omuhle. Sifuna ukuthi baqhubeke kakhulu umsebenzi wabo abawenzile. Siyaqinisekisa ukuthi njoba sine-ofisi lamama uZama bazozama ngawo wonke amandla ukuthi abantu bayayithola indawo engcono kunale ungakapheli unyaka. Asikhayeli ukubona abantu esikhathini sanamhlanje ukuthi balala endlini ezivuzayo. Siyazi ukuthi lana eThekwini kakhulukazi sinalento yama-flat leThekwini. Manje kuza ihlobo singena kwisama sizobona imvula eziningi. Asikwazi ukuthi sinengona abantwana abancane kangaka abahlala endaweni enjeni. Singajabula kakhulu ukuthi ingangenelela ngokusheshsha ama-department. Akathuleke uThuleleni ngoba kuyabona ukuthi uyakhuluma. Ingakho sila kusho ukukhuluma kwakhe. Okwethu kwawo ukuthi-ke before ushayelisa isikhathi mhlawumbe udadewethu uzoyithola indawo ngoba thina njengomkhandlu noma mina njengokhansela angikwazi ukungena kakhulu kwinto yeland makukwindawo yezakhiwo zamakhosi. Kodwa siyafisa kakhulu siphinde subongela umndeni wakamchunu sibe sinesifiso sokuthi njengoba sisho leadership ukuthi-ke no participation basilekelele including no home affairs ukuthi bakwazi ukuthola ama-details ukuthi bakwazi ukuba abantu abaphilayo. Social development siyacommita ukuthi sizosebenzisana with other departments ukuthi silekelele le family. So once kwathola ama-birth certificate nathi sizophusha silandelela ukuthi bayabhalisa ama-grants ngoba yena mayisethola i-ID uzokwazi ukuthi abhalisele abantwana i-child support grant. Then sizobe sesiqhubeka-ke siprofile-ke ne-family sisebenze nje sibone ukuthi what other needs a-family. Ngicela ukubonga kakhulu uThuleleni ufike la ngesonto kangakwazi ngisho nokuyibamba because into adinga phakathi kumina kodwa kuye kwathi du ngoba sengikwazile ukukubhodla nokunye bengakhulumi nomakhelwane. Kodwa ngithanda ukubonga kakhulu nje umama uMdima because since ngafika la noma bengakaza ayisho-ke eyami indaba because behleze zama ethi ufuna ukuyisa lo phambili ngekhono lakhe ley'nkondlo kanti usezama nongali. Ngiyabonga nje kakhulu. Cha ningapheli amandla niqhubeke nakwabanye. Sanibona. Ngithanda ukubonga kakhulu abantu abasupportayo. Ngibonge noThuleleni usizisize kakhulu ithi inkosi inibusise. Umntu iThuleleni sibenzisana kakhulu. Mangase ngisho nje ukuthi ngisuka kuphi naye engakabi iThuleleni esazoba iThuleleni nginje mntu cathula. So ngiyajabula uma ngibona nje segijima kanje umuntu izinto zenzeke. Hayi ngikhona yonke indawo. So sisazogijima nje sishintshe impilo zabantu ngoba uKhongolose njengoba sisho njena-ke ukhonela ukushintsha impilo zabantu ngeke ukujike lokho-ke. Ngithi ngibonge kakhulu nje.
anguvali umlomo ngendlela engijabule ngakhona. Bonke bazonceda kuleli khaya bengikhala ngalo, umakhelwane wami la kaMchunu. Ngibonga kakhulu, ngibonga uThuleleni okuyena osukumele lonke lolu daba. Isithembiso impela kuthiwa ngeke usaphela unyaka bengahleli endlini. Ngithathe ipeni nephepha ngithi ngifuna ukubhala lokho engikuzwa ngaphakathi zabe ziqhathakele inyembezi. Ngime phambi kwaleli lizwe ngifuna ukudlulisa lo mbiko ojulile. Isihloko salo mbiko ojulile sithi mina injabula ngisayazi empilweni yami. Mina injabula ngisayazi empilweni yami mhlawumbe kube ngisicebi ngabe ngayazi. Angifuni ungasho yebe esikoleni ngaya kepha ngahlula amandla ukuthi ngecollege ngefeza ifiso zami. Mina injabulo ngibuka buqama makuhle konyoni ikhangela ukudla sengidabukela lo wami umndeni ongakuthola ukujabula. Ngoba mina injabula ngisayazi empilweni yami mhlawumbe kube ngisicebi ngabe ngiyayazi. Sibonileke ne-South Africa inyakaza ukuthi sisanabo ububele abantu base-South Africa. Nomasipala-ke usuvelile-ke nobuholi-ke benhlangano ebusayo nabo bafikile. Nobabuthemba nje nawo ufikile nokhansela wendawo naye-ke usekhona namhlanje. Ziningi-ke iy'nkinga enjengalezi esiyithola njengenhlangano iThuleleni. Nisazobona nje amavidiyo amaningi esizowaveza ngoba nathi sesinalo ithemba lokuthi masiyiletha kuyena uhulumeni uzokwazi ukuthi ngempela asukume aphendule. Siyalibongela-ke umndeni la ekhaya othe namhlanje waluthola lolu sizo nezethembiso asebeyitholile izoqhubeka impilo iye phambili. Siyabonga.